Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akube yisihluku sodwa kubulawa abantu abayishumi emfuleni eWestern Cape ngesikhathi kubangwa utshwala. Nginibingelele ngiphinde nginamukele izindabeni zezwide media. Igama lami ngusibonga konke wakandwanda Mothanda, ngiwangibiza intatheli ka YouTube. Bashone ngesihluku abantu abayishumi abangadalulanga emfuleni eWestern Cape ngesikhathi kubangwa utshwala. Akube yisihluku okubulawa abantu abayishumi emfuleni eWestern Cape kubangwa utshwala. Kuthiwa kuqalwe eGreen Park Squatter Camp. Umfana uthe ezihambela nje wabe esechitha ubhiya wabantu ngephutha babe sebembulala ujuqu. Kuthe kusenjalo kwadutshulwa abayisihlanu. Kuthe kusenjalo kwabe sekubulawa umfana othe amaphoyisa efika kuleso sigameko wabe sekutholakala abesifazane ababili nabo beshisiwe duze nesidumbu somfana. Okugcina kubeka ukuthi udutshulwe ephase 2 washona naye ujuqu. Abantu basale beshaqekile ngaso lesigameko. Imbangela yakubulalana kuthiwa ayaziwa kodwa isukele echitheni utshwala, kanti ke abantu ababulale namanje bebengakatholakala. Kwaziwa ukuthi yini lengake bangayo sengaze kushone ingcwaba yabantu. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezikhuleni zokuxhumana. uThemba J Mthembu uthe ngenxa katshwala nje wabe sethi hayi bandla. uThabiso Mvelazi uthe ayi lezi bhamba aqinisile uma bethi zaluthwala ugodo enziphethwe izidom straight, mina nje asingihlanyisi kanje isibhamu. uZolani Mkhathini uthe hayi sekufanele izwe lonke libe nehora lokukhuleka kume yonke into kubhekwe nje kuJehova ngansuku zonke, kube ne-hour eSouth Africa lapho sizokwazi khona ukukhuleka ngoba sisempini uma kunje. uMatholi Hlophe uthe cabanga ufela ukukhahlela nje ubhiya wabesefaka ama-emoji akhalayo. ukwenza kufana izondo uthe manje lenhlamvu uyisuthe isahamba omoyeni noma wabesefaka ama-emoji akhalayo nenhliziyo eyiphukile. uTyrone Ngomane uthe so phela ngesandla sethu kusaqala nje sisazokhala, wasethi uNkulunkulu uqasukile kushube kakhulu, izwe lidinga ukuthi lihambe liyokhuleka, manje sekukubi kakhulu ezweni. uMbalenhle Dlamini enhle uthe mesekuthiwa sisho inganekwane uma sithi sekuyizinsuku zokugcina umhlaba usuyagoqa. uNokuhle Bhodi Mkhize uthe mhlambe ukhahleleke ngephutha nje kodwa useyabulawa, wabesefaka ama-emoji akhalayo. Bafethu maningi kakhulu ama-comment, ngizofisa mina ukuze ukuphawula kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngitathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.